So lo mfana ubukade uphuma wena uyombona ungitshela ngendoda yami sonke lesikhathi. Oh, ukhona umuntu obethi bephuma ahambe lena umbona. Shuthi bekusiphala sonke lesikhathi. Yebo sisi. Yena uzisoli. Cha, ngiyamthanda nami. Okay, what about ubungani bakho ke nomngani wakho? Singamshare. Hayibo. Thando. Thando. Ngiyaxolisa mngani ukuthi ufind out kanje ne. Besizokutshela. Nini, uyazi ukuthi ngaphambi kokuthi ngize la, ngikunikile isikhathi esilingana nenyanga ukuthi ungixelele wena ukuze ngizefike la nje ukuthi sibe la namhlanje nje sibuke abantu yabona uyabukisa ngathi manje uzoyiqhenya wena e-TV ukuthi wena lana nendoda yami. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So ke usisi njengoba elana kanjani ikhona lento angasayiqondi kahle kwi-relationship yakhe and njengoba ezela uzele kona lokho ukuthi azolandelela athole iqiniso ukuthi ingabe kwenzakalani. So ke sike sizothi ngawe usiphatheleni. Sobona kunjani? Hello. Alright? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi kama nesibongo negama lendawo la usakhona. Igama lami uLucy Mayeka. Okay. Ngiphuma eKrugerstop. Ukhulele khona? Yebo. Oh, alright. So ke ngicela ungichazele la uhlangana khona nomuntu wakho bekumuphi unyaka nihlanganele endaweni kanjani? Okay, mina nomuntu wami sihlangane last year November. Okay. Yeah, igama lakho uSiphamandla. Oh, alright. Yebo. So masihlangana, okay, bese right yabo. Si right nje sithandana nomuntu wami sithandana. Hawu, sengiyabona uSiphamandla manje useqala nje kuba nento yokuthi make phendula ifone. If silele embedeni uzobheka le. Yes. Okay. Like maybe utazama ukuyifihla. Yeah, uyabona ukuthi khona into ayifihlayo. Okay, then ngelinye ilanga yabo ngoba curious bami. Aphendula ifone aphumele phandle, yabo. Yes. Hawu. Make phumela phandle ngimlandele. Then athi hayi sharp Thando ngizokufonela. Hawu. Okay. Yeah, uyazi phela uThando uhamba nesikhwele. So ngamanga ukuthi uThando ubani? Ubani uThando? Okay, ngafuna phela ukwazi kahle ngoba like khona umngane wami uThando. Okay. Yebo. And ngahamba ngayo umxoxela ungangicabanga ukuthi he mngane umfana izolo ukhuluma nefoni. Wayoxoxa. Okay. So, mawuxoxa ke uyachaza ke manje ukuthi umuntu wakho umbambile kanjani. Uthini uGel? Hawu uGel uyangi-advise nje ukuthi hawu mngani uyazi uSiphamandla uyakuthana kade ni yani ndawonye. Like ngokubona kwami ngathi ufuna ngezinto engiyifunayo like akafuna ukukhupha amagama ukuthi like ngenzeni. Yabo? Oh, okay. Yeah, because ekuqaleni bengazi ukuthi mangiya kuye uzongitshela into engifuna ukuyizwa ukuthi ngiyeke uSiphamandla. Then mina ngizobuyela ke. Manje like akasakhuluma. Useyathula. Usevela ayithulele nje. Afuna ngizibonele. Okay. Mhlambe ngabe umtshengisile ubhuti wabantu ukuthi usuyazi ukuthi uke waphumela eminyango wathini efonini nini wabuyela endlini. Yazi into engiqeda amandla la ukuthi uThando lo bengimxoxela umngane wami. Uyena uThando kaSiphamandla. Lo akhuluma naye. Uthola kanjani uthi uyi? Okay. Lalela umngane wami ne. Usebenzisa ifoni yami for ukuloga kuma-account wakhe wa-online because ifoni ayisebenzisayo uBobo. Bamtshela ifoni eJozi. So usebenzisa ifoni yami for uFacebook. So uyayazi Facebook mawungaloga kwenye ifoni inokusenda ama-notification. Yes. Hawu so ngiyamangala ukuthi Siphamandla. I hope awuhlalanga nomngane wakho lapho. Hawu. Ivele ku-screen sami like efonini yami so ngiyamangala ukuthi hawu uhope ukuthi angihlalanga nomngane wami kanjani. Yabo then mangena kule message leya ifuna ipassword ukuthi ngene ku-account yakhe. Shuthi uSiphamandla utexta yini. Yabo? Sure. Yeah, so this other day ngaqala nami ukuba like suspicious yabo. Yeah. This other day makezolog ngamlogisa ifoni I think it's 3%. Waloga yacima yasala ifoni. Sure, okay. Yeah. Then make sehambile ke. Ngabona into engafuna ukuyibona yazi. Okay, wayicharge ke ifoni nje wahlalela kuyona.
wangena-ke wafunda akudelete futhi akudelete. Mangabe ubuyele ekuqaleni phezulu iqala i-conversation mhlambe wanaka ukuthi kwakuyiphi inyanga kuluphi usuku umuphi unyaka Ngizange nginake. awunakanga ne kodwa yona i-conversation ivuthiwe phakathi I-conversation kuze kuthiwe last night was great like kwamanye ama-last night bengikhona endlini nami yazi kwamanye ama-last night bengithunywa mina ukuthi ngiphume ngiyothenga izinto zokudla ngibashiye endlini. Ubashiye bobawu-2? Hawu. Yo manje if usubonileke ukuthi okay ikhona lento leyenzeka phakathi kwabo bobawu-2 uke waqhubeka waba nje nice kumngani wakho noma mhlawumbe ube muncu kusuka ngaleso sikhathi kade ubona ukuthi umngani wakho wenza kanje kumuntu wakho? Kade ngimuncu kodwa manje ngifuna sihlale phansi sikhulume. That's why ngila namhlanje. Injani personality kamngani? Umngani ububbly akakhulumi kakhulu man. Okay. Yeah. Uthanda ukudla like uSiphamandla ngithengele ukudla hle. uSiphamandla uyamdlisa le ntombazane. Uthanda ukudla imina ke loyo. Yawa mina nokudla. Kanje. Yes. Okay. So akayena umngane akayena umuntu oneyimfihlo noma uyena umuntu oneyimfihlo? Yeah, uyena umuntu oneyimfihlo ngoba mina ngumuntu ongabuthandisisi utshwala. Okay. Yeah, manje uyabuthanda umngane utshwala. Yeah, sometimes ngike ngafayina ukuthi uke wahamba noSiphamandla futhi. uSiphamandla yaphuza? noSiphamandla yaphuza. Okay. Uke wahamba noSiphamandla bafike badawa. Ena akangitshelanga. So ngiyabona ukuthi umuntu oneyimfihlo vele. Sure. Okay, ngithe vele ngimlanda umngane ngoba sixhumanile naye wavuma ukuza kodwa akazi ukuthi wena ubhalile usho. So ngicela vele ngimlande ngimbuyise nganeno bese uyazikhulumela naye ke ngesineke sonke. Ngiyacela ukuthi silandele. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini ozama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka i-order noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ngala usisivumile ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi na kanjani uzokwazi ukuphendula imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona. So ke asike sizwe singabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Sawubona. You right? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo negama lendawo la usukhona. Okay, igama uAbenathi Makhambi abangaziba ngibiza ngothando. Okay. Ngisuka eKrugerstop. Ngisuka ndawonye. Uyamazi sis? Ngiyamazi sis. Umazela kuphi? Nihlala kanje? Yebo. Umngani wakho? Yebo. Okay. Mhlambe ngabe khona into umngani wakho angayazi ngawe entsha? Cha ayikho. Okay. So ubhalile uhlelo elithi umfunani umuntu wami ngisimanga sokuthi akekho right kahle hle ufila ngazi ukuthi kunethize osekwenzeka ongaphezulu angakwazi yena. So ngicela umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini la kubizele yona la. Ngiyacela ngiyabonga. Cela usikhumbusana naye. Thando. Kwenzakalani phakathi kwakho noSiphamandla? Mina noSiphamandla sithandana. Hawu. uSiphamandla lo wami. Jomi. No, ungathi wabona ukuthi awufuna enye indoda ufuna le yami. Ubuthi ngifile kanjani uma ungitshela ukuthi unjani usiphaye ebedeni? Bowuthi ngifile kanjani?
Sisi. Ngiyabhelela Thando ne. Like ufuna ngifile njani? Ujabulela umngani wakho. Uwe bongivusa ngilele uzongitshela ngosipha. Mabuya kusipha sokuthi ngifile kanjani. Ujabulela umngani wakho befuna ukufila ukujabula hayi ukuthi ufila ukuthi wena ufuna ukuvulela uSiphamandla amathanga. Bengifuna ukuzwa lento okuyizwayo na. Yo. So wabona kungcono ukuthi uzizwele wena ngokwakho. Yebo sisi. Ungagcini ngokutshelwa. Hawu. So ubuthi umngani wakho uzophuka ngana nenhlizweni. Manje uyakubuza ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho noSipha uvele nje ngazothi bewuready ukuthi ngelinye ilanga noma ufisa ukuthi azi ufisa uSipha la uyangithanda. uSipha usho njalo kuwena? Yebo sisi. Nali ibhadlami. Usiyami nali ibhadlami. Hey nali ibhadlami. Ngiyalingwa la. Ngiqani ngithanda noSipha? Maybe inyanga yes5 le. Amen. Unayo umuntu nawe eceleni? Cha nginayo sisi. Bu single? Yebo. Bese ngiyempela? Uneyimfihlo sisi uneyimfihlo. Cha beyisingile. So lo mfana ubukade uphuma wena uyombona ungitshela ngendoda yami sonke lesikhathi. Oh ukhona umuntu obethi bephuma ahambe lena umbona? Shuthi bekuSipha loyo sonke lesikhathi? Yebo sisi. Yena uzisoli? Cha ngiyamthanda nami. Okay, what about ubungani bakho ke nomngani wakho? Singamshare. Hayibo. Thando. Thando. Ngiyaxolisa mngani ukuthi ufind out kanje ne. Besizokutshela. Nini, uyazi ukuthi ngaphambi kokuthi ngize la, ngikunikile isikhathi esilingana nenyanga ukuthi ungixelele wena ukuze zifike la nje ukuthi sibe la namhlanje nje sibuke abantu. Yabona uyabukisa ngathi manje uzoyiqhenya wena eTV ukuthi wena lana nendoda yami. Askiske. Kuzokwenzakalani ngempela? Njengoba uthi nihlala kanje. Mina ngiyamthanda. Nizobhekana kanjani? Ngiyamthanda izingane wami singaqhubeka sibe ngabangani. I don't think ukumthanda ukuthi wenze kanje. Akubonisa uthando. Uyamphula. Cha kunjalo hawo. Wena if bewunguye ubuzokwenza njani? Ubuzomisa kanjani? Yo, ubuzoqeda ubungani? bengizo understand. Habo. Usho ngoba nakho wena ngeke. Vele usho ngoba manje uyena. Akusho nokuthi uSipha ngihlukene naye. Sindawonye noSipha wena uyangena phakathi. Uyangithanda uSipha. Nami futhi ngiyamthanda uSipha. Nesho ngana nisuSipha yakuthanda. Uyangitshela. Okay, lokho kwenza la phakathi kwenu ba uthi ukuqala uba uqala ukukhuluma nomunye. uSipha uyena wakushela. Yebo. Besihambile siyophuza. And then sakhuluma. And bengizokutshela mngani. Yeah, sakhuluma. Uthi mina 5 months. Yebo. Kodwa uzongitshela kodwa nina 5 months. Phela bengilinda isikhathi right ukuthi ngitshele. Isona sesikhathi right. Bengizomtshela manje seke yazi. Uthe umngane wakho bekwenzeka nemthuma ukudla ahamba uthenga ukudla nina noba u2 nisale endlini. So bekwenza besiqalile siyenza lento khona besiqalile. Abuye umngane nasenikwenze lokho benikwenza uphinde umbuke kanjani? Wazi ukuthi Slim, buka Slim. Buka Slim. Ubuka Slim ane mangibona wena. Siyami. Eish. Ubumbo kanjani umngane wakho? Maybe ukuthi bengijabulile ngaleso sikhathi leso. Ngijabulile. So angiboni mix wrong. Hayibo. Alright? Angiyazwiswa la. Angiyizwa lento engiyizwayo stro. Hayi, qamba manga. Alright. Xolisa mngani. Qamba manga. Ngiyaxolisa. Expect ukuthi uxolo lakho alenze kanjani? Alithathe manje noma uzomnikeza isikhathi? Hayi, ngizomnikeza isikhathi.
Okay. Kodwa ngihluka nje noSiphamandla. Hawu. Mana-ke into engifuna ukuyazi mina ikhona into ebuhlungu wakwenza yona before wangaxolisa mhlawumbe wayenza wanganako wena wasewusala nento enhlizweni ukuthi okay ngiyombamba one day. Cha, Why ukhuluma sokumuntu ongazisoli? singamshare nami ngiyamthanda nje uSiphamandla. Wafuna lo kamngani umakhelwane wakho. Eish. Manje mangimyeka mina uSiphamandla kufuneka ngimane ngimbone ezo-check-a wena la ngase-gate. Uzomyeka ke uSiphamandla. Uzomyeka uSiphamandla Thando, uzomyeka uSiphamandla. If uyafuna siqhubeke sibe abangani uzomyeka uSiphamandla. uSiphamandla uyamazi namhlanje because of mina. Wena manje sewazi ukuthi wena uthanda uSiphamandla. Uzongiyeka naye. Ayifune Singamfonela. Singamfonela. Yeah. Sizwe side lakhe. Yeah. Ngiyacela nisifonise. Yeah. Yeah. Ngimyekela? Hayi. Why? So ngiyacabanga ukuthi like inhliziyo yami seyiphukile enough angisafuni ukuzwa okunye okuningi. Oh, okay. Yeah. Maybe isinqumo sithathayo leso kulungile. Wena Thando uSiphamandla niyadeservana. Khama ngathi nganithola one day. Mbukela lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi uhlelo sizoligoqa la ngesimanga sokuthi ayi ngithe ngithi ngiyazama ukwenza i-call shothi ubuye wacabanga kabusha wathi uright nizibonelele nani ukuthi uyisho lo yena uthi uright shothi usephuwe ngokwanele amazwi awazile kumngani wakhe ngicathi bona la amphule ngalendlela ukuthi akasafuni ngisho nanokuzwa ubhudo abantu ukuthi ingabe yena ubezoza nani. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngiyandithanda kakhulu. Bye. Kodwa ke asingosane uhetha abangani bethu. Umngani mawubona ukuthi usamthanda and usamdinga ungamphuli inhliziyo. Kodwa ke nize nazi ukuthi into eyenzekile kuwe na kanjani noma ngabe kuthiwa kusewena einganeni zakho noma kuzizukulwana noma kuzizukulwana sesizukulwana kazi sakho iyabuya. Ngicela ukuthi ungakhohlwa subscribe ulike ushare. Bye. Is there black life?